Angikubelele kwamukele kwi-channel igama kuPastor Weningi kwi-channel iNewFlick la khona siletha ingosi yamaphupho ngokukhethekile. Sibonge nje ithuba sibonge ukukhuluma nawe ngokukhethekile. Sizazoletha amaphupho angidlulisa isicelo esibalekile nesiphuthumayo sokuthi sinesifiso sokuthi si-improve kwi-content noma indlela esithula ngayo i-content in terms of izinto eziningi ezibalekile nezokwenza ukuthi i-content yethu ibe ngesezingeni noma ibe ngeseqophelweni eliphezulu, ibe seqophelweni elamukelekile nelifanele uma siyideliver kwena. Futhi sineyinhlelo esezibambelezelekile zokuthi singeze enye content kodwa engaxhumana nawo le kodwa esizoletha ngendlela eyehlukile. Kodwa manje sifisa ukuthi silethe ngendlela ngezinga elithuba lokuthuthuka phakathi nelamukelekile nelifanele. Kodwa ke konke lokhu kudinga isupport kuze kwenzeke. So ingakho namuhla ngicela ukuthi njengomlandeli we-channel unikele ngo-R10 if possible njalo ngenyanga, ucaphune lapha enqolobaneni zakho, uphonse ngapha ezivaneni ukuze sikwazi ukuthi nangempela sithuthukise le content njengamanje lena, phinde sikwazi ukungeza enye content eyokwazi ukuthi lesikhathi ufunda kodwa ubu entertained at the same time, yabona. So ukwakho ukunikela kwi-account ezobe ikhona kwi-video ezolukuvela kwi-video, leyo account leyo ngayisebenzisa ukunikela ngo-R10 njalo nje, noma ke ngokuvela nje othandweni uyozwa ukuthi umoya wakho uvumile ngoba lithi iBhayibheli ubusisiwe onikela ethokoza. So kubalekile ukuthi umuntu enikele ngenxa yokuvuma komoya, ngenxa yokuzwa othandweni lakho ukuthi no, kuvuma nginikele ngo-R10 noma kuvuma nginikele ngayiphi imali esuke enayo. Kuyosiza kakhulu ke ukunikela kwakho kuyethuthukisa i-channel, kuyithuthukisa i-content, nawe futhi uyobona ukuthi no, ukunikela kwakho ngo-R10 kuhamba ibanga elide. Iloko sicelayo mina ngene ngigcile la kunamaphupho amabili amathathu. Into yokuqala esizobheka la, sizobheka nje iphupho lika Nompumelelo wakaMagagula ukuthi uyathokoza kusho ukuthini la ukuphupha umuntu osaphila ongashonanga ekhubeke kakhulu ekwatile kepha ethule ngasho lutho. Ngiyathanda ukuthi ngigxile kakhulu uma sichaza senzele ukuthi iphenduleke nabanye abantu, yabo, ephupheni lomuntu oyedwa. So uma uphupha la umuntu omaziyo ethukuthele kepha engasho lutho, uPaul ngasho ukuthi kungenzeka lowo muntu loyo udinga usizo lwakho futhi uzolithokozela. Ngenzeka usenkingeni edinga ukuthi wena ufake isandla futhi angakujabulela lokho. Kepha uma uphupha umuntu ongamazi ethukuthele, lolu phawu usuke lusho ukuthi ungenzeka wena uzophazamiseka noma uzohlangabezana nesimo esingeke sakujabulisa kepha sizofika futhi ungalindele. Okunye singakuveza la ukuthi uma kuwumuntu ongamazi ethukuthele kuyenzeka kube uphawu lusuke luxwayisa ukuthi mhlawumbe noma likwazisa ke nje impela ukuthi uzothola umuntu noma uzothola umngane omusha ongahle akusize noma ke ozokuzuzisa nje empilweni, yabona. Kepha kuma usuphupha umuntu ongamazi ekuthukuthele wena uqobo, hayi ukuthi uthukuthele nje but uthukuthelele wena uqobo. So lolu phawu luxwayisa ke manje wena ukuthi kuzomela uqaphele ngoba kungenzeka uzothengiswa noma uzokhashelwa umngane wakho noma umuntu osondelene nawe, yabona. Futhi uma ukuthi ke mhlawumbe sophupha ubona ke ngenzeka mhlawumbe ubona umuntu omakhelwane ethukuthele nje, uphawu lusuke lubika ukuthi kungenzeka uzothutha wena noma uzofudukela nje kwenye indawo yokuhlala maduze noma ke uzokwenza inguquko ezithile la uhlala khona noma ezisikhashana, yabo. Siphetha ngale lithi uma uphupha umuntu osebenza naye wena ekuthukuthelele, kusho ukuthi wena uyatshela ukuthi lo muntu loya noma wena nalo muntu nizobhekana nezinkinga noma kuneyinkinga nizobhekana nazo wena nalowa muntu, kepha zizophinde ziqinise ubudlelwane benu noma ubuhlobo benu, yayibona. Sihlabela phambili ngobheka iphupho lika Motivate. uMotivate uthi sawubona, ngiphuphe ngathi ke ngiphethe iring yesiliva enama diamond kusemini kuyakhanya ba kodwa ngazi ukuthi sikuphi. I propose
this girl engimaziyo and she wears it, and then after a while I take it off her finger. What does it mean? Then into esingayiveza la into yokuqala usiveke sizobe sibheka nje indandatho la yesiliva uphawu oluhle kakhulu lolu nolushinjabulo ephindwe kabili ongahleke uyithole. Kungaphinde kusho ukuthi uma ukuthi umuntu osebudlelweni njengamanje kusho ukuthi ubudlelwane bakho bungenzeka buthuthuke bungene kwelinye izinga noma kwesinye isigaba esisha. Yabona, singaphinde sikuveze futhi ukuthi mhlawumbe uma ukuthi awushadile bese uphupha ubona indandatho yesiliva uphawu osuke luluhle nolusuke ukuthi ungahle uthola umngani noma umlingani ozokunika uthando aphinde azibophezele empilweni yakho. Yabo, kodwa uma usuphupha ke mhlawumbe ngathi wenza isicelo somshado noma ke uyapropose kumuntu, lolu uphawu osuke lusho ukuthi uzosilwela isithanda sakho. Yabo, noma kuzoba nemizamo ozoyenza yokulwela lo muntu osuke umthanda njengamanje. Kepha mangathiwa uphupha upropose umuntu wakho lo osuke uthandana naye ngqo, lokho kusho ukuthi kungenzeka nizobhekana nezinkinga nalowo muntu wakho maduze ezizokwenza ukuthi ugcine mhlawumbe usuphonse izithawula kuyena. Kanti asikuveze futhi ukuthi uma uphupha ufaka indandatho emnweni womuntu, yabo, lolu uphawu oluhle lungabika ukuthi mhlawumbe uzozibophezela wena, noma unokwethembeka, noma umuntu okhombisa inhlonipho enkulu kumuntu wakho, noma angeke uze umdedele umuntu wakho aphume kalula empilweni yakho. Yabona, kodwa ke manje naku phela uma usuphupha la ngathi uyayikhipha ke manje le ndandatho emnweni walo muntu, so lolu uphawu oseke selichaza ukuthi wena ungathi uphonse ithawula kumuntu wakho, noma ungase uhlukane nomuntu omazisa kakhulu noma umthatha njengomaqondana wakho empilweni. Siphethe ngephupho likaZena Khumalo. Zena Khumalo uthi ke amen pastor, ngicela ukubuza ukuthi kuchaza ukuthini ukuphupha uphuza ubisi lwakho lwebele ngathi kade ke ngiqeda ukubeletha ingane. Into engayiveza la ukuthi kungachaza into eziningana nakhona, kodwa asifocus ekutheni ke uma uphuza ubisi lwakho lwebele kungaba uphawu oluhle nosuke likhomba ukuthi uzokwazi ukusebenzisa noma uzokwazi ukusizakala ngezinto onazo wena, noma uyokwazi ukusebenzisa insiza kusebenza noma insiza ezithile onazo zikuzuzise empilweni noma ulekeleleke empilweni. Kepha futhi uma uphuza la ubisi lwakho lwebele kuyaba uphawu olubi nosuke luxwesa ukuthi ke uzolahlekelwa isithunzi sakho ngenxa yokunganaki, noma kunento ethile ozoyenza ezokwenza ukuthi wena ugcine usulahlekelwa isithunzi noma siphuceke isithunzi sakho noma sehla isithunzi sakho. Yayibona, kanti futhi uma uphupha la uphuza ubisi lwakho lwebele kungasho ukwesinye isikhathi ukweswela empilweni okuzokwenza ukuthi ugcine sewenza izinto ezingajwayelekile nezimangazayo. Yabona, siyabonga kakhulu ngane zakwethu, niqhubeke nilandele i-channel, niqhubeke nibuke i-account ngane yakwethu ikhona. Abanesifiso sokunikela bamukeleke ukuthi banganikela ukuze sikwazi uku-improve lapho nesi-improve khona. uNkulunkulu